Unama bit awu9 mina ama 13 maphosisa yabo. So use mina nginohlobo olusha lemoto manje angithanda ukuthi ngilongihamba ngalo sisebenzise yakhe ngoba ngizosebenzisa imoto endala. Yabo manje Mbukelo Perfect TV sanibukela lapha emakhaya. Sibuyile ke namhlanje njengowazi mina umxoliso wamanqele phansi kwahlabisa empembeni isigodi lapha engidabuka khona. Phethe yena ibhova lami la. Kodwa hayi namhlanje uyabona ke ngiqasho OSWENKA ngapha nangapha. Ngiphethe untshebe. Uzoqhubeka introduce nawo umafutha. Asinimukele majongo ku Perfect TV. Angiqale ngapha kuintshebe ngoba yona ngathi indala sazi noma intshebe lezi uthi indala. Hayi indala vele indala phothi indala. Asiqale intshebe asimukele phethe ohleleni lethu. Ngiyabonga kakhulu umsakazi ukuthi ungumukelo ohleleni and ngiyaqala ukuthi ngenze interview eqondene nami. Kule interview singasho ukuthi cha interview enkulu kakhulu. Impela isidudla vele ku TV enkulu namhlanje. Awuhambi wedwa. Awuhambi. Hamba nemafutha umafomba afubele. Washo ukuthi amine nyembezi. Ake khulumele engedlozi mfethu. Mafutha. Asikumukele ku Perfect TV. Yabona ke kuthi ngithi ye isiqalileke lento base ngiyima. Hamba nontshebe lapha nje besho ethi hamba nomafumba afubele umthamne nyembezi bathi ngiyazohlahla kunomoya. Imina ke lo umfana wale phansi kamaphumulo kangoni kanti abayikhala amanzi. Ifutha ke leli umfana wentshebe ngoba ngithi ngumfana wentshebe ngoba intshebe iyona engikhulisile mfowethu njengoba nje amajongo engibona ngicobezela ngimuhle nginje isandla sikantshebe lesi. Hayi kuhle lokho ntshebe. Isandla sentshebe siyagqila sabucobezela kanjani? Siyathitha siyabusisa. Hayi sakugcila sandla sentshebe. Hayi kakhulu. Manje ngeke uvela afuna ukudlula njona nami. Ngisho la imhloli kahle labo. Hayi majongo maninje nayi ngeke bafethu ngigqilaza kakhulu manje. Futhi ngamfundisa ngidiniwe. Na online vele nginibone niyagqilaza. Igqilaza njalo le. Yabona nje ukuthi ye isiqalile isigqilaza. Bafethu abantu mhlawumbe abawubona umsebenzi wenu. Kulama gender amanye abantu abanjengani babizwa ngama influencer nama brand what. KUMASKANDI ngiyazi mhlawumbe ababona ukuthi nenzani bathawula ontshebe noma futhi abamosha imali abazi ukuthi isikhathi esiningi untshebe mayizovela enza ivideo uzoyenza ivideo ngengoma kaMaskandi. Ungathini lento eniyenzayo ugqugqumezela ingezwe kodwa at the same time nibe niphusha futhi umculo wesintu. Uyabona msazi awuthi ngise la. Umuntu osuke edume ngokugeza umuntu osuke edume kabi akadumile kahle. Ngoba umuntu uba nombuzo othi lo muntu lo njengoba nje egeza kangaka ingane zakhe lo muntu uyazondla kodwa lo muntu lo njengoba egeza kangaka kodwa khona kubo unayindluka lawo nto. Lonto le igcina yenza umuntu ehlilo ukubongela ngoba babona mfethu into enjengokwakha ekhaya ufike mawukhula ufike ukhule ugqoke impahla zobhuti bakho mawukhula usakhula ngisesesikoleni ugqoke impahla zobhuti bakho influence onayo ekhanda ukuthi mase ngimdala ngifisa ukugqoka njengobhuti awunayo influence ukuthi mase ngimdala ngifisa ukwakha ekhaya ngifisa ukondla izingane into esekhanda lakho ukuthi ube muhle kanye nezinye ingane ontanga yini yabo ebese futhi lonto leyo iba isithembiso ukuthi yabo lento suke ukhule uyisekhanda lakho mawukhula wathola lo madlanyana encane angeke ukuthi ukhule uthola lo madlanyana encane uqala uhambe wakhe indlu ayikho indlu ngayakha ngo2000 imali ekhavela ayikho indlu ngayakha ngo1500 imali eskip uthola ukuthi wenzobona nasengqoke ikhavela ka2000 sengqoke ibrandwood ka 1600 sengqoke iskipas ka 1200 noma 1500 mhlambe lento uthi uyayibala mhlambe ithi 5000 wena uyitshela lo mfana lo le mali bengeniphuma odilawo uthola lento mina ukuze ngibe na mhlambe ngiqale ukuyibekelela mhlambe for ngoJanuary kwaye kwashaya yabo so lento ke izohamba ihamba kanje angithi manje umuntu umfana ijonga ligeza olihlonipha ngoba lo muntu loyo umuntu okwazi ukubeka imali engango 2000 ngoba ephokophele ukufana nontanga yabo usho ukuthi kusazofika isikhathi usazophinda futhi aphinda akwazi futhi ukubeka u30000 okwakha indlu ulawoni
ilawu lejongo alikho less than 30,000 ngisho ungayapho yephi umuntu ayidlalela nje ngawo umuntu awungazi ukukhavela ungana alikho ilawu lejongo less than 30,000 unless mongahamba yokwakha indlu yodala indlu babamkhulu wakha indlu yodala izindlu zamanje indlu zamanje ithi faka ama blocks ufaka amathazi ufaka uthayela ufaka uceiling phezulu lo mali nje wakutshela nje iyokusha ushapha 30,000 uselapho Ntshebe nawo amafutha futhi ngawuphendula uthini ngaleli jongo ethatha u2010 khavelo dekhaba lambili sekanjani lapho okay ake ngifakazeke la ngiyifutha yabona umvelasi kahle useyibekele into yacaca yabona ngizokuphawula kule mbuzo ngibuza wona bhuti ukuthi ijongo ethenga ikhavela ekubene ekhaya kulanjiwe lelo jongo ofuna ukuthi mhlambe lidiscipline kanjani kahle kahle yabona nje ngathi iGcokamaLando thina siyakuchecka thina ukuthi uyasebenzani yabo so ukuveza ukuthi uyasebenza mhlambe unangu Ntshebe ufakazi sithi oza nepayslip ngoba sesingafuni ukuthi masivashele iqhawe esuke siphila nalo ngaleso sikhathi sesimbize ngeqhawe umuntu masina ngoba kahle kahle la kuIGcokamaLando khona amaqhawe ngoba ukuba iqhawe uyakusebenzela uba iqhawe ngoba nakho unento ezinto zenzayo ekhaya yabo alikho nje iqhawe to yiphara awulazi nawo kabela hayi khona so ngikuphendule lo mbuzo lo oshoyo uyabona la kuthina sesikubheka ukuthi usesimweni esikanjani uyasebenza ekhaya barathi ngoba senzela umhlazi vakasha kini bekujabulela ukufika kwethu sivakashela umngani wethu ngesimo sokuthini ukuthi siyaphila siyageza ku right now uyasupport ekhaya so umfana oswenkayo engondle ekhaya lo mfana ayangimthatha notice vela ikhiphe nje mina manje ngakuthola lokuthi kahle kahle akenzi kahle ekhaya uyabona yeah shuthi kahle kahle kuyiGcokamaLando mawuzongena khona ngifuna mangifika mina ngingcene iGcokamaLando ngifika kini kuthiwa nangu lo mfana lo ofundisa umfana la ekhaya ukondla la ekhaya shuthi bahlangene ngento enhle yeah uyabona hayi ukuthi kusenkwa kuphela yeah ngoba thina kahle sine test noma engabhalwa phansi yes unangu thisho omkhulu uyena onikeza i-test yokuthi uyabona mazofika iGcokamaLando uyaqala usuke ufuna ukubona ukuthi uzoyi afford lento esiyenzayo noma mhlambe unothando kodwa amandla unawo so amandla mongenawo ke ufuna ukuthi ume yebo uthando nalo kodwa ume until uzothola amandla uyi-test uyithola kanjani uyithola ngokuthi akuthengisa oprint double 5 ethi thenge iyabiza yabo so uma uaffordelo start leso kahle kahle majongo senginikeza imbuzi uyabo ukuthi okay ozani ke nayi test manje imkanje so uNtshebe uyathi thenga oprint double 5 akubalela amakhalaz uyiwona adla ababhemi ngoba kunamakhala la koprint hood awuthengi noma uprint hood mawusafika endimeni yabo uyuthenge leyo mbala le edla ababhemi yabo ngoba kahle kahle ethi iGcokamaLando yazi ukuthi mayibambile kuyacaca so akuthengisa iyabiza ayu 5,000 yabo njobe u5,000 akuthengisa ingodo shuthi uzothi 1.5 times 5 izophuma lo mali bese uhamba uyethenga so makwazi ukwenza lona uzobusuya ngena kwiGcokamaLando ngoba uya afford awukwazi ukuthi unemali engake ukwenza zonke lezi zinto abese kuba ukuthi awondle ekhaya kahle kahle shuthi ekhanda usangena kahle kahle nje ngenele umsakazi angeke uze ube nemali engango 30,000 bese kuthiwe khabazo lala bengadlili umuntu lo oswezama nje ukubheqa abantu abaqhoka kahle enzele kuthiwa aba-afford njengaye ngoba umgadi umuntu ozothi ugqoka vela kodwa awunali lawo lo muntu loyo lo mgadi wena ngasayithothana lilawo ngeke ukwazi ukuba ngeke ukwazi uku-afford ingezo uhlule ukondla phela ukondla akho mali ethena ekhishwa emakhaya okhipha 3,000 nje phelile usuqedile isawa sihamba siyobheka ukuthi sithola laphana phele kanjalo ayikho imali ekuthiwa ekhaya mhlawumbe even azithe ekhaya even noma kuthiwa mhlawumbe okay kule nyanga awukwazanga ukuhlanganisa wamisa imali ekhaya esabe siyakulekelela hayi ukuthi ngoba sikulekelele kule nyanga sizohlethe kulekelela njalo yabo wonke umuntu uyaxakeka naye ingezo awuthengi ingezo namhla kusasa yabo kuba into enye abantu abasebenzama mfethu ukuthi benze abantu besibuke kabi yabo ukuthi ebuka baqhokana umuntu osuke zama ukuthi nje afuna ukusibheca kubantu nje yabo ahlahla into enjalo ayikho sekuthinteka indaba enkulu eGcokamaLando yes ngeke siphume kule interview singayithintanga number 1 OSWENKA uMaskandi engathi bavalile
mina ngesingami siyiperspective angababona ababheka masakhe mina msakazi mina ngiyaqinisekisa mina ukuthi mina makuthiwa makhulunywa ngoMaskandi yes iqembu elivalile angabona abantu abangaba ngaphezulu kwethu ukuthi khona into wena msakazi ongaze mhlawumbe kudidi ubona umuntu ethi megqokile aphene sanalazi impahla uthi mina ngigqoka into ebiza ngathi lento le ngiyabiza uyawu lo muntu lo wenzelana mina ngakhiphela ivideo yanoma ngabe muphi umuntu ongaphansi kweqophamlando akekho umuntu omfice enza le nto le hayi ukuthi abagqoka kahle bagqoka kahle futhi bagqoka zona into ebizayo uyazi ukuthi yindaba bengabe beyisho le nto le ingoba vele bagqoka kahle bagqoka into ebizayo so asikho isidingo sokuthi ahambe epromote uthi ungibona nje lo bese kuzothi lo othola ukuthi akagqoki kahle kufuneka nahambe eyiveza kubani khala manje hawu uyazi ugqoke kahle kodwa mina oveli ngiyazazi ngigqoke kahle vele abantu bayangigqoke kahle asikho isidingo ngoba bayazi abantu mangabe mina ngingatshela wena msakazi ngithi mina ngigqoke kahle ungibona ngigqoke kahle uzovela ubona ukuthi intshebe yahlala kodwa uma ngabe lo mfowethu lo ethe ngagqokile kahle azokuveza hayi ilebo le aphesha yawuphi usuzina hawu uyazi ugqoke kahle le ayiyabo ufuneka khona umuntu okufanele azayiveza ukuthi ngigqoke kahle khona umuntu esingeke ithi ozida ugqoke kahle lwana udlule nje welinye ijonge sithi hayi bafu ayazi yabona mangikhamuka untshebe ngemeqhamuka lanyana nje lapha elokuzini emcimbini uzobona ngento abazovele basho bathi untshebe uzogqoka kahle akekho umuntu odinga umtshebe ngigqoke kahle ngoba ngigqoka kahle vele asikho isidingo ngize ngichaze bayazi abantu Anokuthi lokho kunye yini uzositshena iprice yento siyayazi ngesitolo. Anganawo price ngitshelelana iprice. Siyayazi. Ngitshelelana ngoba le brand iyadura siyazi thina ukuthi wokugqoke nje imbazo. Siyazazi iyadura siyazazi imali nesitolo. Lalela into thina size siyenze. Mhlawumbe masithenga Ingezo. Sihambe siyoveza iprice. Omunye umuntu uyadideka ukuthi awu onje bodini bezehlisa isithunzi beveza iprice. Iprice siyivezela ukuthi contactwa ama-phone call la ukuthenga izinto la e-workshop ugobe isinqa sidunuse kanje lo nto leyo manje sekufanele ukuthi manje lo nto leyo mangase ngingayivezi price nesitolo engithenge kiso kuzogcina manje wena ugcina ungasazi ukuthi nami ngiyela ufuna ngikuvezela isitolo mina mangase uyothenga nebandla lami siveza isitolo siveze sithenga lapha lokho senzelana engabikho umuntu ozothi iqophamlando igcoka ama-phone call thina ngisho singagqoka into efana kanjani nento edayisa lapha kodwa bayathi nisithenga esitolo ngoba senza sure ukuthi siyasiveza isitolo ukuthi ma usitolo sembazo uthenga lapha esitolo yabona namhlanje ngigqoka imbazo mangabe ngigqoka imbazo mase ngihlehlisa lamavidiyo uzoyibona ivideo untshebe eyongena esitolo sembazo ngikwenzelani lokho ngikwenzela ukuthi ngingachazi mase ungibona ngithi mina ngigqoka into ngenzela ukuthi uyazi hayi vele untshebe anti yabo uselapho ntshebe ngiye ngezwa thiwa khona amanye amajongo agqoka kahle asabone ngene esitolo khona kuyiqiniselo akhona amanye amajongo agqoka kahle kuphela ukuthi labo bantu laba abakanjalo bagqoka kahle zero model yabo basobe befisa ukufana nathi so awukwazi ukuthi abantu ubazala ke bese uthi akubona abantu bakho kufanele ingane zakhe ingane yakho mawuyizala usuyizala wena noma ingahlanye kodwa uyayizala uyabona abanye abantu mawubona abanye abantu begqoke kahle bebe ulayini njengathi funa laba ama role model abo onke abanye ke kuyahlukana khona abagqoka kahle ngama-phone call khona abagqoka kahle ngama original so still bonke laba bethu ngoba angeke ukwazi ukuthi ingane nokungahlanya mawuyizala uyayizala uyabo mfethu ngoba nginibizela mina ku-interview abantu engibahloniphayo endimeni amaskandi indlela enenza ngayo yenye izinto ezinyusizile ngamaskandi kungathini like i-abit nekhavela ngikhuluma ezocathula ezo-2 amabhengi izona ayigqoka kakhulu mase kuba ugodo ekexhase nje mhlampe nje ingqophamlando obahlezi ayigqugqumezela singabona okabza bezogqoka ubrand note singazi noma sengabe-face webrand note kodwa simazi lutho awuthenga kabhizi nalelo godo kodwa bakhona abantu lalela ngizokwelapha lapho abantu ekuthiwa ziqophamlando abantu abangamabhinqa labantu laba bafundile khona umuntu owazi ukuthi contactwa uYouTube contactwa uTikTok contactwa uInstagram
lento yo YouTube, TikTok, Instagram lento iyasebenza kakhulu. Inkinga yethu thina lento asiyazi. Test phaphama sebephambili kudala. Uyabona mangabe mase ngithi asingene esitolo nomsiphi. Ngithi asifuna umsebenzi. Bazofika bethi sicela ubona ama followers akho. Uthothi wena ugqoka ubrand 2000 uthi umalini kodwa manje wena wahlala aqala wena ugijima understand lento yama followers. Uma mina angazi lutho mina ngibuyela lapha inkomo mina ngazi ngifuna ngiswenke kuphela ayikho into enye ngiyaziyo. Mangiswenka angikho mandla kulezi zinto lezi zamalokhuze. Ngalesikhathi lesingekho mandla laba bathola iTube. Uma ngabe usangithi usenaba balandeli uzothi mepost into yakho uthi mina ngizuma ngipost into ibona abantu abawu4 abawu6 ngoba yini mina angilokhuzanga leyana angibanga active leyanto lena labantu laba ubone ubani baqashwa ngama followers. Uthi uyaqoka siyamdlula uthi manje awumdluli ngama followers. Lento ama followers ifuna ube nabalandeli. Abalandeli kuze babe khona kufuneke uvele laphana ko YouTube, YouTube one bani uvele Facebook uvele yonke indawo bese abantu bayakujwayela uthi untshebe lo uhamba neqophana ngoba phela thina saziwa abantu bamabhinqa akubona bonke abantu abasaziyo ufuna lento uzifana nomuntu ophesha welwandle umuntu ophesha welwandle aza kunotha ayibhleleli ethi iprint uthi ngiyakuthanda le brand ngilibona untshebe uzuthi ugcina uma uposta alokho enza sure ukuthi uyakucheck ayanyuka ama followers kanjalo ma like yonke lento yo Facebook yabo mina nje khona umfana la kuthina ethi uphazamisa bayilokho ethi intshebe mfethu asingene ku TikTok singene ku TikTok singene Instagram singene Instagram mina ngisho noma yini angazi yabo lento yo TikTok ithe ngiphaphama mina yena usekhuluma ngokuthi mase check nje manje phazamisa uzokhuluma ngo600 angaze nibane likes qinisile uthi uyoche ngicatha nganomfollow ukuthi ngicatha imali ilokhuze mangabe uthi uyocheck ama view elokhuze ama video akhe asha 1 million angithi yabo lento iqale eli ukube kuthiwa sami nathi sase siyazi ngalesi sikhathi ngabe nathi sikude ngabe nathi siyakwazi ukufuna umsebenzi so asikwazi ukufuna umsebenzi ngoba mase kusiyofuna umsebenzi ayinayo inkinga esitolo ukuthi kodwa ifuna ukubuza bangaka abantu abazobona lento mabe ngikunika kuyigqoka so mangekho umuntu ozoyibona uyigqokile asikisidingo sokuthi isitolo sinike ngoba naso sifuna ukuluza naso sifuna ukunika imali bese siyageyina ayi bafundisile mfethu uyibeke kahle awuyibeke kahle ngolazi uyibeke nje no ya ngiyamsekela kakhulu kulo nkulumo yakhe hayi maningi amabhinqa bekhala sike sadlula quality ulo ngiyaphambanisa ungisesadlula thina uKingman iabita mina ngayaqala iqhawe lami umthandeni mina ngabona umthandeni egqoka iabita nganom 2014 nom 2015 same time ngoba ngangingconywane emasentini same time ngahamba ngayothenga iabita after umvali lapho mhlamba ama-abita nginawo mhlawumbe u9 amanye ngiwanika ingane zasekhaya efunda ikole nama-abita nenqwaba ngikutshela ukuthi uKing Nuba ufike wenza yonke lemsangano nganothi msangano mina vumbu wavuka neabita uKing Nuba uyinxusa leabita impela uyinxusa kodwa uKing Nuba mangaso umbuzo ukuthi iabita imali ngizothothwa manje akazi nothi imali iabita ngoba yena uyagqoka kuphela even nanoma eseqaleni wavele wafika nje yena wayithatha lento lo wayipromote uthi lento mayipromote kubantu abawo 25000 nalento mangithi ngiyayiphusha kubantu abawu 25 obviously abantu labana bazonika uKing Nuba ngoba uKing Nuba uyena umuntu onabalandeli abaningi yabo hayi bafethu no esekhaya ofisa ukuba inxusa lento uyichazile untshebe ngisho ukuthi ufunani lento ama followers ibalekile amabhinqa abesingayiboni thina asifundeni bafethu singene nathi entweni ngoba namaqhawethu esekhala ukuthi umculo ngeke usadlala ngeCD funa sishintshe nalento ama followers ibalekile uyabona nje kuyimanje kuba siyabafollowa kahle iziqophamlando ngabe mhlawumbe zingamanxuso open note manje asibafolloweni emapage nabo bafethu bekhule nabo siyathanda ukubona thina sithi uyadlula lapha ebhodini right down sibona nabo ntshebe sibona nabo mafuthi nazi iziqophamlando izona uface South Africa yonke open note mina mfethu mina msazi ngiyaqinisekisa ngiyagaranta ukuthi mokhuluma ngengezo akekho umuntu okuthiwa
ngiyambona into ogeza yedwa akekho umuntu okuthiwa ugeza neskim sakhe ongakwazi ukudlula kuthini lokho kungagaranta akekho guarantee hayi umuntu angadlula ngokusha emlonyeni ngeke asidlule umuntu ngokusidlula ngempela ngoba sefuna kwenzini hayi guarantee ya msakazi yabona ngoba nami angisekho muhle kahle la kumvelazi njengoba umzwile nje umfowethu shethi unama bit awu9 mina ama 13 maphosisa yabo so mina nginohlobo lokusha lemoto manje angithanda ukuthi ngilongihamba ngalo sisebenzise yakhe ngoba yena usebenzisa imoto endala yabo manje mangihamba nawe uthola sezofuna ukungishiya ngesimo salamabhit ukuthi mina ngiyamxosha amabhit kodwa ungizalile mina ngengane yakhe yabo ukuyena ongikhulumisa kahle angithi kuyenzeka umfundi efundiswa uthisha angithi lento ade yisho emdlulu uthi segeza ngaphe kwami lokho akulona icala nami indlela ngifundise ngayo yabo wafunda kakhulu kunaye umsazi ungazihamba kakhulu ungazihamba kakhulu uqinisile awuyena 13 ukhona futhi nomunye engabafundisa enginosho ukuthi laba ka impela mina engabakhani bakhona nabanye ngabakhayo baningi kodwa laba ke bangaphezulu kumina ngengezo ngabafundisa mfowethu ngidinini ngalokhuza kwaze kweqa ngaze ngeqisa ngicasukile nami ngiphuma la ngangihutshwa khona nami ngikhutshwa lokhu kwangikupha ngeke ngikusho emsakazweni ngafika ngafundisa ababili khona umnye kuthi umzamo akhohle nakaqilasa bathi abafana bayinto eyodwa bangaphezulu kimi bafundiswa yini uyabona mina kuwo babone uthi yabo ngathi nje besengemva lapha bafundiswe yini balungile bengaphambili njalo kodwa akusho lokho ukuthi angibafundisa mina uthisha waphi noma bengangidlula hayi bakushoyela futhi ayuphelele bafethu hayi cha futhi siyajabula ukufika la msakazi lolu uhlelo oluphezulu kangaka kahle uyabona ukubizwa ohlelweni oluphezulu kangaka kahle kahle shinathi siphezulu sibalekile ungemculi ungelutho kunabaculi abafisayo mfethu ukuthi bebe yithini yabo abalinde siyenze isikhathi yabo hayi ngoba abekho kubantu bakubati thina mina nje ngingakusho umsakazi lento futhi ngibona kuthina igxathe elikhulu ngendlela eyisimanga ngoba nalento mina bengazi into yabaculi bengazi ukuthi kanti nabantu abafana nathi bangakwazi ukuvela kulento mina bengazi ukuthi mina lento le into leyo yabaculi bezo promote ingoma zabo bese ke siyababona ku YouTube ke sesiya like yabo ngazi kanjalo mina ngena ku YouTube ufuna ngibheke ubani okhiphile yabo ngihambe ngoba mina ngiwona maskani ngikholelwa ukuthi umculi mekhiphile angihambe ngiyomchecka ku YouTube khane ngizokwazi ukufica ivideo yakhe ngilike ngisubscribe ngicomment angicomment ngoba ngiyithanda ngidla ngoba ngixhasa yena mangabe lawo madatha omsebenzela uyena obona ukwenza njani ngoba ngiyafisa ukubona abaculi beyaphambili asisoze saba mina ucula ngibazi mina isiphiwo sami nokuba umlandeli ayibese kube sokugeza ayigezi ayaqilasa kakhulu hayi lapho ayihamba ufunda khona nathi ayaqilasa mfethu nami nini ngayazi into igeza kodwa uhlala ngibuza nje indoda ifayile imali ekhaya ngithuka ukuthi hayibo indaba ngibuza ngisobaba ayithi yabo ushimali ufuna ukuthi angikhombise ingezo kodwa manje ufuna ngiqale ngale yabo ngiqale ngale ngilukisele mangibuya emayithola ngifakile bese ngigogoza ngoba thina yabona nje bafu kahle thina qala 1.5 siyaphezulu asithengi thina into less than 1.5 yabo ngoba manje phela siyiqophamlando njengoba sathi iqophamlando ufuna siuqopha umlando yabo akunjalo nje umsakazi mfethu funa nathi ngoba kuniletha la kube yenye ama platform le ezonikhulisa wathi nahle kahle sifuna ukubona nikhula cause umculo wamaskandi nathi sisebenza ngomaskandi sifuna yonke into esondayo kumaskandi sifuna ukubona ilapha eqopheleni eliphezulu ngoba sikhuluma ukuthi niba ama brand ambassador ezinye zezinto lezo ongayiveza ukuthi yabo sibizwa kuma interview mfethu uyabona ngemsakazi selapha ayikho into engiyifisa njengokuthi mfethu ukugeza kwethu kube khona nento kusilethela khona thina umuntu oyiqhawe lithi ufike kube yiGCOKAMA buye kubongezwe umchunu uhlele ethu ngezenhlebe nani creator bafethu into yini enizokwazi ukuthi manibize emcimbini nizokwazi ukubizwa bese nikwazi ukudemand imali because ayidemandeki imali uzothi ngayi sofika sisonkile bese yayihlalela bese ukhipha utshwala siyadla yabona so kusho ukuthi into engiyibuka thina sinalo italent lokwenza thina sine talent lokusweka kuphela
futhi madoda mangifuna uqaba manganenzela imali ngisho ngoba ngiyazi khona aba kwele emculo emini elibenzelayo abangenzi lutho abantu akaculi aka-acti kodwa ngokuthi unama followers ngokuthi uyageza lapha ageza khona na ukuthi ugeza kuphuma lapha kuyamenzela imali uyafika emcimbini sanibonani sebhalile waqeda ngiyathanda kophuma kodwa futhi ngiyathanda bageza lapho vele wathi ophuma obani lezitolo lezi itolo encane omakhami kanje kodwa ngiyathanda ngoba kahle kahle vele phela ukugeza kufanele uqonde clean bese ke udedele iqophamlando idlala indima yazo phela zingothisha zona yabo ubese unyuka kancane yena uzofika lapho iqophamlando mase ufikile usuke lapho uyasunjani so afford lapho yonke into ngamabhitha uyondle ekhaya ufuyile wakhila unelawu lakhe elihle uyijongo unengodusi yakho uma uthi useyijongo uyilobulayo uyabo uma ukuthi usumbhemo obonayo uthi mhlambe sengithanda ukuthi manje ngiqine ekhaya sebefuna ngigano zushaya lapho ileli ibandla leqopha ngoba lapha kuyiqopha abafuthi abangiphila nabo banemizi banomakoti abanye bashayile emakhaya abanye babhizi balobola siyasikana kumnandi uyazi kumnandi lapha yazi masongena lapho iqophamlando vele ungafuna ukuphuma vele ubona sekhaya ke la nami ngayibali nje vele angayibali ngamakhisila ngenkani hayi bakanqoshisa unyaba lapho bebekanga ngami la yathi lento yangiphatha kabi ngiyayisho kwala msasa lapha nabe bengiqobisa inyama mfowethu ngiqale uthi indaba lokukhonjwa mina mfowethu yaba kodwa nawe akuze ngelinye ilanga vele ngithi angifisa amahlomba ami kuthiwa phela unalutho ekhaya awuganini qoba la angavele ngathi ngiyishaya ke manje into phela ngiyijongo bafo khohlwa emkhulu yabo ngavele ngishaya intombi ngavele ngayilobola intombi asase wakho ngithemba ngiyilobola engayibona ukuthi ngisheshe ngayilobola awuthi ngime kanca zazoqhubeka kodwa hayi bafethu ngoba ungavali umsazi ngaphambi kokuba uvale babe nathi shaba isikhathi futhi ngizoshisa iyale emajongweni shiya mfethu amajongo asakhulayo khona umfana lapha esikoleni yes abafana abasakhulayo ngiyabafisela ukuthi beswenke kodwa ekhanda lengane ngicela kuhlala ukuthi yonke into ihamba ngama level uyaswenka mawuqeda ukuswenka bese uphinda futhi ubeka nemali yokwakha ilawe ekhaya lokugana ka angeke ngiyibeke kakhulu ngoba ifana nesipho esivela kuNkulunkulu ngoba unakho uthi ube nayo imali ofisa ukugana kodwa manje uthi awunalo ikhanda lomuntu osibazane ozogana sokuyilotho yabo kodwa isiyalo engisibeka ukuthi abakhule beze sizogeza mase befile bazogeza sicela besakhela ilawe ekhaya futhi ijongo nejongo angelifuni ijongo impahla zalo ezokunikwa emgibeni funa impahla zejongo zihlale odrop isiyalo lesi zifana noma ngabe liphi ijongo ethiwa liyageza nempucuzeko yabo iwardrobe engathi ngaso ngawudongo ungayiboni kodwa mawufika odongeni udonsa uthi angifuni ukwagqilaza oba mhlambe uzothola usuya deep kakhulu mhlambe kanti ingane isaza manje yazi benza njalo amajongo la lamajongo akheza imvamisa aqashile ngesafani nathi kodwa uwardrobe mfethu uqashile ukuphi awuyahlephuka ngiyalapha ethenini njengoba ngithi uma usodongeni ngeke umuve ngeke usuke ufuna ube nendawo yakhe eqondile kuze wardrobe ube sodongeni lapho ke hayi into yakho le uyabona le amajongo aqashile amuva njalo wardrobe nabo bayahlephuka khona kunyeke futhi ke khona kunye futhi umsakazi engifisayo mfethu amajongo angakabi nayo indawo ilawu lokulala ngiyafisa ethabe nalo ngoba ngiyayazi ukuthi indaba ilawo osho inzima kanja kunzima ukwakhe indlu ngiyalifisela iJohn ngabi nayo ililawu liyakhe plan lithole ilawo ngiyalifisela ukuthi liyakhe plan lithole ilawo ngoba ingezo yakho isuke ingaphelele mongenayo indawo uzolala kuyona ingezo yakho isuke ingaphelele mongenawo odrop uzohlala impahla zakho ongenani ngavele ngabiki finish vele ube khona umbhede no odrop kuphela hayi kube ukuthi uzohlala ucansini kodwa ingezo yakho ilele ku-drop wena ulele embhedeni singagezi nawe la usufika usulala phansi singagezi nawe la usufika ubeke impahla emgibeni lapho wena awehlisa isithunzi sakho wehlisa isithunzi sethu siyiqophamlando njengoba thina singothisha babo bonke
bahlala abantu ekuthiwa bayageza lapha manje namhlanje 24 September Yes. sakumbuso wamaciko. ngo Amajonga amaningi lapha ageze azobe egeze kanje yeah ingoba yilena madoda. hayi thina ngiyakutshela Kodwa phela balinde u5 o'clock. Kuzoba sekufika iqophamlando. hayi bayenze nje baqede Yabona nje manje banakile abantu babutha ugezile kodwa ayafika iqophamlando. thina yabona nje manje msazi senze into zethu into mhlambe soyiqeda la ko4 around 4 so bese siyala siyakhona after imvalo bese siyakhona so bese siyoyiqeda yonke le nto ekuthiwa yenzeka lapha Sinoqopha umlando. le nto eyenzeka lapha so bese siyiqede yonke ke Mangaka sesivala mangaka amalungu iqophamlando. esibaningi Maningi. iqophamlando ekahlahle iqophamlando ekuthiwa iqopha eziningi ngoba iqophamlando khona iqophamlando eziwu team A kube mhlawumbe iqophamlando team A mhlawumbe ziwu18 bese kuba khona uteam B mhlawumbe futhi nawo ucela lapho ko20 bese kuba khona isiqophamlando esisi nje mina ngibukela kunaba uyabona Yes. bese kuba khona esinye isiqophamlando esithi mina ngifuna ukubehlula lo mlona still somlando wethu kuphela nitshetshe yena ungapheki kwethu kodwa yena umlando wethu Manje kuyatshenwa nani masoqoko njengoba no18 ukuthi yes kufanele lonto ikhulunywe khani izohlele asikwazi ukuthi lonto masogeza kufanele kube nemeeting ukuthi ngelanga elithile simenyiwe endaweni ethile njoba simenywe endaweni ethile fune sigqokeni kanje okunye sengicisho ngakukhohlwa mosifuna size emzini wakho yes uyashadisa uyakhehla ngifuna nje uyamula noma uyamulisa siyatholakala indlela esitholakala ngayo asishaje imali asishaje imali wena into yenza wena usitholela imoto ezosihambisa emcimbini sokutshela thina sibangaka usitholela imoto ezosiletha kwakho iphinde sibuyisele emuva okunye asixutshwa mhlambe uthi hayi ngoba ngitheni u6 hayi ngizosathe ngixubana laba asixutshwana mawusixuba cha ngeke usithola usiletha nje sodwa bawufika laphana uzokhiphela amabhodlela akho lokho awu2 noma ngaphezulu phuza ihenisi izingane zami lezi ziyaphuza bese usihlelela njengabantu obamemile usithola indawo sohlala kuyo akwazi ukuthi usimemile bese sima lapha sibe imputhu lapha sishiswe ilanga ke manje besithwana naba lapha ngokwamlando hayi ngicela ukuthi bafethu abantu bazonimela akuyona into eyinkinga le badinga ngempela hayi imali yabona into ekuthiwa imali yabona imali umuntu methi khona imali ezosinika yona akhululeke asiyithathe imali sina imali ayike ni afford inkinga no hayi ngoba ngiyasa-afford angasa-afforda umthetho wethu ukuthi wena ma uthi mhlawumbe so15 uzosilethela iquantum noma usilethele enye imoto bese sifike emzini wakho sifike hayi mase sifikile hayi manje safika mina nganimema madoda ukuthi inkinga le amantombazane futhi manje masenathatha onke ingane amantombazane ke lalela semkhala ngeingane lalela ke ikanjena kanti ungaze uhambe kakhulu kanti hayi yabo amantombazane ungaphathi kamayeza kuthina zoshuta nathi ayashuta nje kuphele kanjalo kahle kahle kube kuthiwa phela sinele amantombazane ngishuthi ngabe sinciphile singakho ngibona ukuthi ngijongo kanjani ngibona njani khona nale kufanele ngibheke into yami ungadlali ngengane yabantu adiphethe kahle kufanele ngiqonda lento engiqondene nayo ngenza u1 ngendlela ehlelekile khona nale mfethu engifuna ukuyidlulisa umuntu efazana mfethu uNkulunkulu umdalile ukuthi mangabe kuvezela izinyo uxege noma akuthiwa kukuphi intombi yakho uma ithandane nami mina ngibhizi mina esingayithandanela mhlambe for ukuyijabulisa yona mhlambe engicela kodwa angeke ngiyenzele ukuthi ngoba isinginasi isikhathi busy kakhulu ngibhizi nje anginaso yabo ngabe kahle ngiyayijabulisa ngenzela yona kanye naye amahlambane yabo angeke ngiyenze lutho bafethu asibongeni isikhathi senu siyazi sinijumile kodwa nasenze isikhathi ngahlonipha nathi yebo siyabonga kakhulu ukuthi sibe abantu ababalekile sinamhla ilokhu zethu yokuqala nqale siyacabanga ukuthi nathi izosifaka kwelinye igiya ngicela ukushiya inamba yami saka
ishiyeni bafethu mawukuthi kuvumelekile lokho ngayishare share ngoba indalo ayifihliwe inamba eyani okay inamba eyani inamba eyokuthi mhlawumbe mawufisa ukusibona kini yes usifonele shuthi inamba booking pay yes usifonele uyafisa ukusibona kini yes sizoba ke sesiyakhuluma ukuthi okay ke sibangaka siphuzani sikhona noma asikho yes yabo ngoba sinakho ke sinawo lenkinga ukuthi sibhukwe endaweni eziningi sinawo lenkinga lokuthi sibhukwe mhlawumbe sibhukwe ka4 mhlawumbe sihambe endawo ezu2 onhlukane noma mhlawumbe uma uthi umuntu unepower kakhulu sina mhlawumbe sesihambele endawo yakhe ngesimo sosuku ngizosekela inkulumo wami vela ngesimo sosuku uthi sibhukwe eMaritzburg sabhukwa kwamaphumulo mhlambe lo osempangeni akasazokwazi usithola phela usuku liyaphela inkinga ifika ishaye lapho kanti abantu abanjengathi abakwazi ukuthi befana nomculo ofike eshaya ingoma oqala eshaya isibila siyama umuntu afana njengathi kufanele ukuthi befike behlale bethi bese abantu balaphana ke bese beyajabula bayasibuka ke ngoba abantu bayajabula uma besibona ibuza amajongo ngoba sengaphatheka kamna amathuwa akasasibunga ngoba kwalelo sosibizile usuke ufuna ukwathi uhlala la hayi lo usuke lapha manje uzomshiya ngiyamphoxa lo muntu lo kanti ithini laba tshebe thana ke 076 076 06 06 415 415 12 iphinde futhi 076 06 415 12 untshebe Mthembu yonke indawo untshebe Mthembu Mthembu ku TikTok yonke indawo yonke indawo bafethu ithi sithe sifuna ukukhulisa amajongo ethu abafollow wonke ama social media platform inamba yama bookings kuphela naye kamafutha futhi naye eyami number ithi 072 802 6460 awumphindele 072 802 6460 yeah mawungamthola untshebe uzothola naye ithwasa lantshebe umafutha engaphezulu kwakhe bafethu thina siyi Perfect TV sithi nje enjoy interview yethu hamba usubscribe ulike ucomment phinde futhi uyishare kuma social media sithi nje thina until we meet next time away